sithatha ithuba sikubingelele sikwamukele Mapholoba kulona ke uhlelo. Ngiyabingelela umsakazi, ngibingelela nabalaleli kwi-Intokozo FM. Kuyintokozo kakhulu ke ukuthi sikanye nawe ke mhlonishwa esikhathini sethu samanje. Sakhumbula ke sifikile sinawe khona la endlini zomsakazo silibheka ke lona kudaba, sabheka ke uhlangothi lwakhona ke emakhazeni ngesimo esabhekana naso sokuthi ke wasibikela ukuthi cha uthe uyafika even emakhazeni wafika ke umntwana engekho esimweni esingesihle kangangokuba ke baze baqedela kumthunga sebewufike nayo ke imoto yawo kamakhaza. Mhlawumbe ngemasikasuka lapho sibheke ukuthi emva kwaloko njengoba sasibona udaba ukuthi ke cha liphotseliwe inselelo kuyena ke uhulumeni nakubona ke besibhedlela ngenhloso ukuthi kwenzeke ubulungisa. Mhlambe usuka ukugcinana ithini process kuze kuzoba imanje? Ngiyabonga umsakazi. Okwenzeka umgabadeli njengoba sasihlangene ngonyaka odlule sikhuluma lolu daba lolu. Yes. Ngalibhalela saba ne-meeting ne-Department of Health kokhona ombudsman wala kwaZulu Natal uDr. Qiniso Mlidi esahlala ePakreni bazibona izithombe zengane. Yes. Kufuneka ukuthi ke ludlule udaba. Waye umuntu ozoyibhala i-report ngalelo langa lelo noma ngaleso sikhathi leso azange ayibhale. Ngiyacabanga ukuthi njengamanje sekwadlule inyanga eziyisithupha. Ngababhalela ke abekho abangabhalelwanga kahle kahle. Yes. Wabhalelwa uminister uNomagugu, wabhalelwa uPremier, wabhalelwa inhloko yomnyango HOD uDr. Sandile Shabalala. Akhona ama-email akusho ukuthi mhlambe ke ngikhuluma into engeyona. Yes. Okube akuphenduleki. Ngase ngilithatha kudaba ngilisa ku-ombudsman le phezulu ePretoria. Nabona futhi babukeka bedidizela abazi kwenziwa kanjani. So esikwenzile thina ke siwumndeni si-instructe ummeli. Yes. Wayibhala i-letter of demand osekuzolandela manje na ukuthi sibhala amasamanisi. Silinde ukuthi kushaya leso sikhathi lesesifanele bese ke kubhala amasamanisi. Kuyacaca ukuthi uhulumeni akalivumi icala ukuthi kwenzekani ePakreni. Lizoya enkantolo xa ilokhuzana udaba lwengane. Luzoya ke enkantolo ke udaba lomntwana. Siyazi ke Mapholoba ukuthi isimo wahlangabezana naso sesize saholela ekuthenini ke ugcine sewungasayi ngisho emsebenzini. Yes, ngagcina ngoMeyi last year kwenzeke lento lena. Iyayiletha yona ingcindezi empilweni yomuntu. Nanokuphila njena kubukhuni ngoba manje na angithi makwenzeke kanjena isisho lento ukuthi kusho ukuthi umuntu akaphephile. Yes. Kufanele uqinise zokuphepha ke la uhlala khona nayo yonke leyo nto leyo. Ube ubeef up i-security. Ngoba akukho la uzothi ubalekela khona igebengu zikhona yonke indawo. Zikhona yonke indawo. Yes. Mhlawumbe ke sisathe ke singene kuyona ke indaba yanamuhla namhlanje bekuyilanga le ukuthi ke kuvele yena ke umsolwa khona enkantolo ke phakeme yakhona ke eThekwini okuyikona okuthusa abantu abaningi ngalo lolu daba lwamsolwa ukuthi umuntu wakamakhelwane okwaziyo owazi umndeni kanjalo ke noyazi ingane. Yebo umuntu oyazi ingane nangesikhathi futhi Bulewe wafika ezokhala esikhala kanjani. Wase seyabaleka ke kuningi okukhulumeka nje ngalelo langa ukuthi ingane yami ilokhu bekusho but siyabonga ukuthi amaphoyisa asebenza ngokuyimisela baze bagcina bebanjiwe abasola. Okwenzekile ke namhlanje nangithi for the past 6 months udaba lolu belisenkantolo eGG. Yes. Belude lihlahla ke belingakaze lingene kahle. Bekuyilanga lokuqala namhlanje lohlalelwa. Yes, bekuyilanga lokuqala lohlalelwa enkantolo enkulu eThekwini. Okwenzekile ke bavelile abasolwa bobabili uSifundo Bhengu kanye nalo wakajali. Kwasekuthiwa ke lizohlehla icala lihlahlela umhla ka-12 February ngoba abanabo abameli. So siyazi ukuthi njengoba sihlala eSouth Africa nje iConstitution isho njalo ukuthi kufanele bamelelwe
mangabe bengenayo imali banikwe ummeli wamahala. So noma kubhlungu kufanele kodwa ke kwenzeke kanjalo. So kuzokwenzeka kanjalo ke batholele ummeli bese liyaqhubeka icala liyathethwa sebe nommeli. Bese ke icala liyathethwa sebe nommeli. Mawusanda uvulela umsakazo thathele lithuba sikubingelele sikwamukele kona ke umsakazo weNtokozo FM uhlelo siyasiqeketha current affairs imsuzu yami 18 lishayeleke lona ihora lesithupha komola ke insuku zami ngama23 kona ke uJanuary kona unyaka ka 2025 sinaye ke ubaba uMapholoba ke umondli waKaNgcobo wakhona la eMlazi ephilani kwawayi ke wahlangabezana nesigameko sokuthi ke athe hambile emsebenzini ke ingane yakhe indodakazi kade ke ingayile esikoleni neminyaka e17 uwandile waKaNgcobo wayithola ebhekana nengwadla yokuthi kanukubezwe ngokocansi kuyagcine lapho ke sebulawiwe bulawa umuntu ke omakhelwane wakhe njengoba ke kuvela ke ukuthi bebekade bekhona enkantolo bona ke usifundo wakaBhengu. Namhlanje inkantolo ifike yayalela ke ukuthi cha bazonikezelwa ke ithuba bona ke basolwa ukuba bakwazi ke uapplyela uhlelo lokuthi bathole abameli bamahala bombuso ukuze ke bezokwazi ukuthi ke bameleke bapholoba. Siyazi ke ukuthi uma izimo zika nje okukhulu kunako konke uthola ukuthi umenzi wobubi umuntu omakhelwane sinjani isimo khona ke emphakathini. Isimo simuncu phela ngoba angithi yaxabanisa lento ukwenzeka kwayo ngekathi yenzeka kwakukusola into eziningi. Nami ngabatshela umakhelwane ukuthi ingane ayibulawanga kude ibulewe kuphakathi kwalomgwaqo okumina noma ngezansi akukho kude. Well ngaleso sikhathi ikhulumeka ngazokala ngathi ngikhuluma into engayiyo ngoba nabanye ngathi bese bebekhuluma emateksini insizwa zithi ayi lo baba ngathi uyagula ekhanda abekho ababulali lana. So ngaprove correct ke noma right mangase kuthiwa umuntu obulele utholakele kamakhelwane. So ebufakazini ke ababnikile bamnika uLokhuzana umzila omphenyi. Kunezinto ezingahlangani mhlambe ke esothi asiyekele enkantolo. Yes ngoba udaba vele olusenkantolo lezi. Yes kodwa nje kuningi safanele sikuthole nemibuzo ngoba ilokho sikufunayo njengamanjena. Asisakhuluma okuningi ukuthi mai kwenzeka kanjena kwenzakalani. Sesifuna ukwazi ukuthi ubani owayekhona ngekathi bulawa ingane ngoba kuyinkombankombane njengamanjena. Uthi omunye ngangenza okunye mina wona wenza okunye. Sizozwa ke ukuthi mhla liqulu icala ubani owenzani nanokuthi ke laba ababoshiwe irole yabo yini. Nanokuthi laba ababoshiwe bona ke irole yabo yini ngoba udaba ke lolu mlaleli ke silandele kakhulu sithimba lesiyasiqeketha current affairs uqinisekisa ke ukuthi ke liyoze liyoba sekugcineni. Namanje saqinisekisa ukuthi sizolibele ke silandelile ke ukuthola ukuthi kugcina kumi kanjani ngoba siyumsakazo uqinisekisa ukuthi indaba ezenzakalayo emphakathini esiusakazelayo siba ingxenye yazo njengoba ke sisebenzela wona ke umphakathi. Baba Pholoba mhlawumbe sesizophetha asibheke ke indaba yokuthi ibona buphi ubulungiswa ongathi cha kuyaneliseka benzekile baphelela. Siyibala indaba yakhona ePakreni sizobala yona indaba yaba basolo. Kufanele angithi mina ngisemsebenzini angazi kwenzakalani. Engikwaziyo mina ukuthi ngashiya ingane waphuma udade wabo ngazi ukuthi iphephile ingane. So ke kuyavela ubufakazi ukuthi ngangilusiwe nodade wabo elusiwe. Sifisa ukwazi ukuthi obani ababe involve lapho ukuze sivale leyo nto leyo. Number 2 umnyango wezempilo mangabe sibakhetha abantu asibakhetheli ukuthi bahambe bayohlala. Sibakhethela ukuthi bahambe bayoservice ama fridge. Ikakhulukazi laba basuke begcina imizimba yabantu asebeshonile ifale be -5. Ngiyacabanga ukuthi yabonakala kumabona kude la uHOD ephika ukuthi nama fridge ethu ayakwazi ukubumatha imizimba yabantu. Wayethi mase khonjiswa ingane eyonakele
kwashintsha ukudla eplatini. Ngiyakhumbula ke udokotela waze wathi yena ubazi ukuthi ama fridge ayasaviswa abanye abantu ababhekelele nokusaviswa kwama fridge esaqala wayithe bayagaranta beminyango wezempilo kwaZulu Natal ebeyibhebe amakhaza kahulumeni banesikhathi la khona besavisa ngama fridge ngasonke isikhathi angeke kwenzeke iphutha lokuthi kutholakale kukhona ifridge elingaqandisi ngendlela ukuthi ngingaze kube khona umuntu otholakala sengalungele ukuthi abe sesimweni. Yes. Yeah, nanokuthi ke uOmbatsi ila kufanele kukhalwe khona. Akufuneki indlela asebenza ngayo kuthiwa enefanele angachemi. uOmbatsi njengoba sasihlangana mhla 26 eParkland July ngonyaka odlule. Fanele useyibhalile report. Into engibuzile ke mina kuyena ukuthi ubanjwe yini. Ushone intangeni. Akaphumeli obala ngoba phela ufanele uyibhalile ireport by law uyaphoqeleka ukuthi ayibhale ireport noma ngabe ngikhuluma into engekho mina well mangikhuluma into engekho angazi ukuthi ngizokhuluma into engekho kanjani izithombe zinobufakazi ngoba mlaleli ukhona lapha ekhaya singaqinisekisela ukuthi uba mapholoba ama emails awathumelayo ke inhlakene ezahlukahlukene siyawaqinisekisa ke ukuthi bakhona siphinde futhi nangezithombe okuyizona ke ikhombisa ke isimo la khona kwakuhleli khona umntwana wakhe kanjalo ke nezithombe zomntwana wakhe ngekhathi sebeyomlanda eziveza ke ubuqiniso bokuthi ke umntwana wayengasekho esimweni ngele ukuthi ke isomuntu ekumele engabe yikhona eyiswe ekhaya eyakofilo. Yeah, mhlambe ke into besingayinezelela lapho sengawo okunyeke lokho noma umphakathi ukhuluma okunye. Umntwana mayefika ungashoniwe kaNgcobo kuphela. Ngiyacabanga ukuthi kwakhona nabanye eParkland. Yes. Umbuzo ke ukuthi umntwana mangabe ayikulesa simo mingaki imndeni ake ngikulenganise nje ngithi ngoba mhla ka1 ngekathi ngimlanda kwakuumgqibelo kwaphuma imndeni ewu5 ake silinganise kanjalo sithi mhlambe kwakuphuma imndeni ewu5 ngolesihlanu eParkland ngesonto kwaphinde kwaphuma 5 kusho ukuthi ngamanye amazwi sinabantu abawu10 asebonakele abaphume sebonakele. Yes, uhulumeni lesithi uhulumeni wethu awunandaba wayizwa lento ngisho ngoba mina ngikathi ngilanda umntwana ngabuza ngathi kwenzakalani lana akekho wangiphendula. So isimo esibhekene naso njengamanjena sokuthi uhulumeni esinaye uhulumeni onakekela ngoba kufuneka amavoti otherwise kokunye abana ndaba uyobona begijima ke beze bebafushane uma ngabe kufanele gaya amavoti kokunye nje cha akekho umuntu weDepartment of Health osekwafika wathi hayi udaba selicubungula. Nanokuthi ke kuma email lawo sengiwabhalile akekho noyedwa sekwathi nje hayi si acknowledge ilokhuzana i-email yakho then you ask yourself ukuthi kwenzekalani ngomphakathi omnyama ikakhulukazi ngakubi odokotela laba engikhuluma ngabo angikhulumi ngomuntu okazana nje noma mhlambe othe wabaleka esikoleni ngikhuluma ngodokotela they can't even acknowledge a letter or a correspondence uthi nje hayi sitholile indaba yakho siyadila nodaba kanjena. So ke ku-email ke ngase ngithi mina angathi sizophoqeleka ukuthi sihambe ngendlela yomthetho. That's where we are njengamanjena thina siyabala nje senze countdown mangabe sifika nabo nommeli uthi angathi seziyancipha izinsuku mayincipha izinsuku yenkantolo indaba mhlambe ke njengoba iseThekwini iyongena eThekwini verse masisingene yes ngoku-update nje kutshele futhi ukuthi ngoba akukho engikufihlayo uHOD wakhona ngiyamtshena uombudsman wakhona ngiyamtshela akukho la ngikufihlayo noma engikusabayo ibona nje abaphenduli kusho ukuthi mhlambe ke kwa Department of Health iyona ndlela leyo okuphilwa ngayo ukuthi hayi siyayiziba. Mbaba Mapholoba ke sesiphetha asiqinisekise ke ilanga lokuphinda enkantolo kuyena kubona ke abasola abomfundo la khona ke bayobe sebebona abamili. Yes kusho ukuthi ummeli we-legal aid kuthiwa uzofika ke njobe bezovela mhla ka12 ngicabanga ukuthi ke mhlambe sobe sesiqala futhi ke
sebebingelela bebuze futhi ukuthi bayalivuma noma bayaliphika necala bese kwenzeka kanjalo nakuba kubukeka kuhamba kancane kona kodwa ayikho into esingayenza ngoba kumthetho sisekelo kwi-constitution ukuthi fanele babe nelungelo siyacabanga ukuthi ekugcineni kuzophuma ubulungiswa bazotholakala abantu abenza ububi ne-department izobuya ivule engqondweni zabo ivule ukuthi abantu uma ngabe beshonile noma beshonele banamalungelo. I hope ukuthi abantu basePagreen kuleso sikhathi la kwashona khona ingane mhlambe nabo bazovuka uhulumeni bamenze abe accountable ngoba yiloko esikufunayo. Uma ukhethela isikhundla awukhethela isikhundla sokuthi uhlale nje kuphela. Kwesinye isikhathi mangabe usukhohliwe ukuthi wenzani fanele ukhishwe esikhundleni. Ngiyabonga. Rathi ke ubaba uMondli wakangcobo ubaba kaWandile wakangcobo kwesigameke esenzeke ngunya udlulile la khona ngenelwa kabulisa noma ke abalisa noma basolwa bamhlwengula babeke sebegcina ngokuthi bambulale ekasaqinisekisa ke ukuthi ubuyela kwecala kumhla 12 February kuwona ke lonyaka enkantolo ephakeme ekhona la eThekwini kudaba eqalwe laqulwa khona la eMlazi eJiji ngububanzi nomzima balo lasendlulela khona enkantolo ke phakeme. Isikhathi sami ke masika nje siyangivumela kuba ngilunguze ngalana kanjani Masibuya engizobe sisamukela yena ko Wonderboy wakangcobo neindaba zokugcina kosukwini. Manzi ayamfoma agcwele indlu. Sithe sizawunceda ngayo